Abalandeli bakaSaliwa noJumbo bawuthakasele umdlalo obuwenziwa yilezi nsizwa ezimbili, uJumbo okumculo gospel noSaliwa okumculo kamaskandi. Lamaciko amabili ake akhipha ivideo enkundleni zokuxhumana athi ukutrenda ebangisana ngokuthi ubani ozovala umcimbi thizeni abazobe bewuhambele. Ngokwabalandeli nama comments kubonakala sengathi uJumbo uyena odle umhlanganiso ngoba khona nevideo kaJumbo la khona echomela uSaliwa ngokuthi uwinile. uSaliwa nakuba umuntu ohluliwe ongavalanga umcimbi kodwa ujabulela umdlalo futhi uthe lo mdlalo wabo usaqhubeka ngathi uza kahle, umdlalo omnandi. Nelithanda igoso lasedondotha. uJumbo kuthuka mayimayi. uSigwebo udlala kusakhanya. uMalahla ubalekile udlala early. Ubani ongamelana negoso? Ngitshela uJumbo, tshela abangani bakho thina ukuthi mawumelene nomuntu ohlala ehostela inteleza ayilingana nomkhuleko uyaphuza ukufika kude kabi lapha. Ukana azami. Aningitshene mangu number 1 nimnike number bakho uSaliwa. Angalunga noSaliwa. Ngitsheleni thini uSaliwa ngeke ulunge. Ayisa. Samela thina Jimba ne? Okay, asamba. Hey, kibeli pasi. Ima. YeSaliwa. Yafuthi. Lalela ngaphambi kwalawo wenze wedwa amavideo. Ngoku sengikhona ikona into ongayiqala ikhulumi. Mina ngibona umdlalo ube muhle ngaphela futhi la. Awungapheli phela sithini isikolo. Ufunda ufuna ngithini? Uthini abalandeli bakho angizufuna. Utshele kona Ufuna nje ube honest ukhuluma inhliziyo yakho. Mina ngicela impindi. Uzoyithini ekhaya yani? Bangicela impindi. Ekhaya bazokutshela ngoba ngisho ekhaya soyithole nemessage. Akafona ubebe imama ndoda.